Esiyelanda lapha kwiSolwezi zithi ziyanda izidumbu ezikhishwa kuNcofana kwaMaskandi, udaba olubhalwe uCharles Khuzwayo. Ingwazi esiyibekile induku ebandla emculweni kodwa esifundisa enyuvesi yaphesheya kwezilahla, uDr Sithole, ithe uDungunyane kuMaskandi waqala ngesikhathi abaculi beba nabalandeli sengathi amaqembu ebhola. UDr Sithole ofundisa eHoward University e-USA ukhulume kanje ngesikhathi iSolwezi ngempelasonto limcela ukuba aphawule ngokwanda kwezigameko zokubulawa kwabalandeli babo balomculo. NgoLwesine kuvele imibiko yokuthi sekudutshulwe kwabulawa bezibiza ngomhlaziyi walomculo kwi-TikTok uSiqiniseko Mvelase wakwaMaphumulo. Kusolwa ukuthi le nsizwa ibicheme uDede noMthandeni Manqele futhi ihlale igxeka uKhuzani Mpongose. Ihlaselwe ngabantu isakhuluma bukhoma nenye intokazi yakwaQwabe kwi-TikTok. Baqede bayithela uthulini ngoyaba lwezinhlamvu ngezithuba zabo 11:49 ekuseni. Kube nevidiyo esisabalele ezinkundleni zokuxhumana lapho kuvezwa khona uSiqiniseko edutshulwa kuze kube ifoni. Lezi ndaba zibuye zaqinisekiswa ngabangani bakaSiqiniseko, uMnumzane Thabang Khumalo noMnumzane Sikhova Mhlongo kwi-TikTok, nozibize ngodadewabo. Uthe umfowabo angatholakalanga amagama abo, bathe bazibonela uSiqiniseko edindilizile endaweni yesigameko. Nakuba kunjalo, kodwa ukhulumela amaphoyisa aseGauteng, uCaptain Ditswalo Sibeko akakwazanga ukuqinisekisa lesi sigameko ngenxa yokungatholakali kwe-case number. Ubulawa nje uSiqiniseko uqale wathunjwa nyake abazibiza ngamaphoyisa ngaphambi kokudunelwa ikhasi lakhe le-TikTok kule nyanga. Nakuba sekuyisidumbu sesibili lesi siphuma ngenxa yezinkulumo ze-TikTok emuva kukadubula Mbatha owabulawa nyakenye kwaSteve Kawashi and Shisanyama eGoli. Kuze kube manje sebengaphezu kuka-10 abalandeli bakaMaskandi asebebulewe ngenxa yokungcofana kwamaqhawe abo. Ekungcofaneni kukaMgqumeni noMtshengiseni Gcwensa ngomculo kwashona abantu abangaphezu kwesithupha, kwaze kwaphoqwa owayengumphathi weKhozi FM uBhodloza Nzimande nomsunguli wama-SATMA Awards uDumsani Goba ukuba bamise izingoma zikaMgqumeni nezikaMtshengiseni okhozini nakuma-SATMA. uMgqumeni noMtshengiseni bagcina bekhumelene umlotha ngo-2009 okuwunyaka kwashona ngawo uMgqumeni ngokugula. Emuva kokushona kukaMgqumeni kukaMtshengiseni ngo-2015, uDungunyane uqale phansi sekungcofana uKhuzani waseNkandla noMthandekazi waseMdletshe. Kangangoba ngo-2017 kwadutshulwa kwabulawa abalandeli ababili kwinqoboka Maskandi Festival eCarls Fountain Stadium eThekwini. Ngo-2016 kwabulawa amalungu eqembu abafana bakaMolo Bangempela, uLebohang Dlamini, Xolisi Hlabeni noLehlohonolo Mofokeng. Kulesi sigameko kwasolwa ukungahoshelani kwabafana bakaMolo Bangempela abaholwa nguXolani Mkhize neqembu likazwakwabo ayegida naye kuBhekumuzi Luthuli. Abafana bakaMolo abaholwa nguGearbox Mtshali konakala ngesikhathi abaculi beba nabalandeli sengathi amaqembu ebhola. Ngisho nakwi-reggae besaphila oBob Marley, Jim Cliff noBarry Wailer nabanye. Akukaze kube khona abathandi bomculo lapho bekhetha lo hhayi loya kuze kuchitheke igazi. Lokhu kukhombisa ukuthi abantu sebengenela udumo nokuduma, hhayi umculo. Wakwezaphi kuthiwa abalandeli bePirate Chiefs nabamaZulu babulelene, kusho uDr Sithole ogcizelele wathi ungahamba uqede umhlaba kodwa ngeke ubone izihlabano zomculi ziqhoshelana zodwa. Ngeke ubone uSnoop Dogg, Celine Dion nabo Chaka Chan bebhala ezinkundleni zokuxhumana bethi niyabona ukuthi abantu bangithanda kanjani, uze uqhoshele lo enishelana inkundla ubungane kanye nokungazi lutho. Sekuphume isidumbu kungaqali futhi. Ifunda kanjalo laphana-ke indaba kwiSolezwe ithe ukuba indenyana ikhuluma ngaye-ke isigameko esivezele uSiqiniseko Mvelase laphana eGoli ngoLwesine ekuseni. Right,
sizoyibamba lapho-ke le ndaba, kodwa-ke ngiyabonga kubona bonke abakwaziyo ukuthi bebuke le account or le channel, be-like, becommente, beshiye nama-likes, abanye beshare. Sibonga kakhulu kubo bonke abantu abathathela uthuba lelo. Le ndaba ngithi angiyifunde ngoba ibathinta kakhulu abantu ey'nhlizweni, ibathinta kakhulu abantu abasondele nale nsizwa, abantu abayithandayo, abantu akade bephila nayo, iy'hlobo, umndeni wakhe. Njengoba nibonayo ukuthi-ke abantu ade basondele nabo beyikhonze kanjani. Okwenzakalile singalokhu mhlawumbeni sikhuluma izinto ey'ningi kube ngathi bekunjani njani. Sekwenzakalile, indima yakho uyidlalile emhlabeni, sekuvelile okuvelile. Kumele sibaphe-ke ithuba lomndeni ukuthi uzame ukuyofihla kahle ilungu lawo ngokuthula nangesizotha, sihloniphe nje umndeni kakhulu. Masingenza kanjalo kuyojabulisa kakhulu ukuthi lokho kwenzeka. Amagama ayavela, ayakhulumeka, ayazeka, sekulungile-ke, sekudlulile-ke lokho. Kodwa inhlonipho-ke iyona ebalulekile. Sizama nokwehlisa-ke nezinto lokhu siyikhuluma laphana online, lokhu siyiveza, ingaze abantu bephakamelwe imimoya ngenxa yokuthi kusashisa phela and abanye abantu abayikho mnandi, bahlukumezekile kakhulu. And amakhomenti lokhu niwabhala, abanye abantu bawabona lokhu nenza amakhomenti and kube mnandi kulabo bantu labo. Asizame ukuthi siyithobe kakhulu. Bekuyilokho nje, bengifundela udaba olapha kwiSolezwe elibhalwe uCharles Khuzwayo. Ngibonga kakhulu.